Ubaba yini unobangela mhlambe awuna idea ukuthi ezefike kule simo osona manje ukuthi kwenzakalani mhlambe? No, the last time I checked ubaba ubelele, ube-right yena ubelele. Ngimangala nje mina mangibhizi ngenza ama-house chores ngimangala. Okay. Ubaba akekho right uyangibuza ukuthi mntana mangikho right. Ubaba khona into eyamvakashela ebusuku. Ke umama omkhulu ogogo niyacina hlangana naye. Asihlanganeni uma lungisa. Kodwa ngeke ngize ngimlungiselelana kuzomela siye endumbeni yami. Endumbeni. Yebo kuzomela siye khona kodwa angithi niyazi bangani zami ukuthi indumbeni akungena amakhamera. Hawu gogo kodwa angithi manje ngizofuna ingubo zakhe ayizigqokile ngalelo langa lobusuku lobu. Uyasikhumbula lezo ngo? Oh, okay. Yeah, ngizofuna zona bese uyangiphathela namakhandlela amhlophe. Oh. Awu2. Okay. Ay blue awu2. Okay. La kunzima. Ngisacela ninginikeze amanzi before ngiqale yonke into ninginikeze amanzi nesitsha. Oh, siyakhuluma ubaba manje. Uyavela lapho baba. Molweni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ngo-LAVAWS pronounce lava sinkomkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nsokulight umshanami. Well guys namhlanje sibhalele ngosisi omncinci la ekhaya. Uthi kunengxaki khona ngoba nibona nje umuntu omdaleleli kanje ubaba wakhe la phansi. Uthi kunengxaki khona ucela nje uthi Duyazi TV ingenelele. Siswami kunjani? Yaphila njani bhuti? Ngiyaphila nami sisi. Ngiya-understand ukuthi besike sancokola kancinci nasiswa manifika lana ne but because kunama viewers abantu abasibhekelele lapha abafuna ukwazi ukuthi Duyazi TV namhlanje siphezulu kwendaba kanjani. Bengisacela ukuthi usisi omncinci nje ezintroduce ukuthi igama ubani kwaye ke why usibhalele la ku Duyazi TV namhlanje. Ngegama sisurile uhile ngibhalela uDuyazi TV because of ubaba uyagula. Sashonela umama. Sesahlupheka manje and mina ngithembele yena kuyo yonke into kumanje esikoleni angikwazi nje nokuconcentrate nje esikoleni kahle because ngicabanga ukuthi ubaba ngabe udlile ngabe ulambile la ekhona and stuff yabo before mina ngivuka ekseni ngo4 ngenzela ubaba ukudla ngikline yonke into adle bese mina ngiphume ngesikoleni ngifike ngo8 nakhona angikwazi nje like focus nje kuphila kanzima bhuti. Ngiyaxolisa wena nono ibhlungu le ndaba leyoyichaza ngakhona uthi usangena nesikolo kodwa. Yebo bhuti ngisangena nesikolo. So uyasho ekseni before uye esikolweni kwamele umake sure ukuthi umshiya edlile kuye yonke leyo nto umshiye right. Nasebusuku mangifika nje after school mina ngifike ngiclean ngipheke like yonke into manje seyibheke kimi. No ngi-understand wena nono. Inkinga nami uthi uma yena ukuphi? Uma sewashiya la emhlabeni sesasala sobabili. And kuphela ingane khona. Kuphela ingane khona la ekhaya. Ngiyaxolisa wena nono condolences for umama yabo. Ngiyaxolisa ukuthi uma ezenishiye kule situation ekanje. Ubaba yini unobangela mhlambe awuna idea ukuthi ezefike kule simo osona manje ukuthi kwenzakalani mhlambe? No, the last time I checked ubaba ubelele, ube-right yena ubelele. Ngimangala nje mina mangibhizi ngenza ama-house chores ngimangala. Okay. Ubaba akekho right uyangibuza ukuthi mntana mangikho right apha ngikhona. Ngithi baba okay yazini mhlambe kusasa sovuka so check ukuthi kwenzakalani so yabo. Mesilele ebusuku ngizwa ngobaba esescreama. Hawu mangithi ngiyagijima nyobe ngithola ubaba akasakwazi ukumove akwazi ukukhuluma like anganderstand ukuthi kwenzakalani. So uyasho since that day uloke ekanje nje into engakhulumi ehlalilele nje kanje senixesha elingakanani yenzeka lento? Yo it's been 2 years baba. Esiloke ekanje kakhulu lonke into manje sengimele ukuthi mele baba mele ageze mele yenzeni mele ngimashele impahla yonke into ibheki mama. Ngiyaxolisa wena nono aninazi ihlobo mhlambe ezila eduze ukuthi mhlambe zingakuncedisa kule situation. Ihlobo sihlala kude sihlala le emakhaya nasila like nje nokudla sometimes sinokulala singadlile nobaba. Hawu ngoba nguyena bekasebenza yena kodwa before. Yena kade sinakekela before mawashiya. Manje esikolweni nono wenza kanjani sengisho in terms of ukuthi ubhatale nokuthi uhambe uphethe something yokukhera na kuma trips nje abanye abantwana bayaphuma beye kuma trip into ezifana nalezo wena kwi situation yakho wenza kanjani kuyo yonke lento? To that
ngathi nginabantu abangisizayo like maybe my teacher uye umuntu oqala ngifuna ukumbonga yazi ungenzela nje into enhle nje ngifuna ukumbonga kakhulu nami ukuthi one day mase ngiqedile university ngimsize ngimbonge ngento enkulu nje ngalento yenzakalayo kodwa ngithi wena usaqinisele incwadini kuyo yonke lento yenzakalayo ngisasekoti mina encwadini. Okay, because into esiyenzile wena la ku DOZ TV siye sabona ukuthi thina ngoba sisebenza ngenyama uyabo kukhona abantu abasebenza ngemimoya yabo so siye sacela umunye ugobela wethu ukuthi kukhona umunye umtiti esisebenzisana naye la bathi nguBradeni so ngimcelile ukuthi ehambe ufuna ugobela uyabo ozokwazi ukuthi asincede kule situation la baba sibone ukuthi mhlambe ingabe inkinga yini kule situation yabo so ngiyathemba ukuthi mhlambe kukhona ongasincedisa uthe konje akakhuluma ubaba Sidala akakhuluma Sidala ubaba lento le ngiphatha kabi ngiphatha kabi kakhulu. No, isono wena no. Isono ngaka iminyaka manje? Mina ngina 18 baba. Oh, so na 18. Yebo. No, ngiyacela wena no ukuthi yabona le decision oyithathile ukuthi usibhalele la ishowini. It was the best ngoba manje ngithi ufuna ukuthi ubaba wakho elunge. Iko nathi sokwenza konke okusemandleni ukuthi nawe uyithole lento oyifunayo yabo ngoba ngeke uzoqhubeka usokola kanjena ngobaba uwena kuphela indodakazi ekhona la ekhaya yabo into ezifana nalezo. No sokwenza konke okusemandleni ukuthi simncedise yena ubaba yabo ngoba ngeke phela uzosokola kanje umuntu omdala ngoba ngiyazi nangu Bradeni ngiyabonga gogo ukuthi usheshe wafika sanibona gogo sanibona nangani nami wabe njani hayi siyaphila gogo ngiyabonga manje ukuthi gogo usheshe wafika kule situation esibhekane nayo njengamanje gogo kubi lana angazi ukuthi mhlambe singancedisana kanjani kuyo yonke le situation. Ngani yami kuyala kunzima ngisacela ninginikeze amanzi before ngiqale yonke into ninginikeze amanzi nesitsha ninginikeze akona okay ngicela ungicelele sona lapho okay uzofuna nomechisi bekukhona lapha emotweni ngicela ucheck lapha emotweni ngabe kunomechisi na yonke into ngeze ugoguze nekhandlela rona silithathe leli lapho ningangithathela nekhandlela mangabe uyalithola lapha emotweni ucheck ebhuthini mfethu khona ikhandlela nemeshisi lapha back vula lapha emuva lapho leyo bag le ngathi blue iza nazo Bradeni kanjani siyabonga sacela sicale sithandaze before senze yonke into ngizomthandazela ubaba bese niyabona okay asithemba ukuthi ubaba uzosizakala ingane yami ngasifuna nje ukumbona right ephilile okay Anetilezo siyakhuluma ubaba manje uNkulunkulu yena namandla bawo nophezulu Sidalwa sezulu ngiyakhuleka ngalesi sikhathi nangu ubaba uphathekile ngasemzimbeni ngiyacela wena ngiyazwe ezulu ngathi ungahlanganela lathi ubaba Pholi khulekela yonke imimoya yonke amadimoni onke okuphezulu kwenyama negazi lakhe ngathi kunganqanyula ngiyakhulekela ngalesi sikhathi ngathi kungaphuma phezulu kwenyama negazi lika baba susa yonke imimoya emibonke amadimoni konke baba uNkulunkulu ngiyakucela ngiyakubiza wena ophezulu wena osiphethe ukuthi masicela kuwe siyakuyamukeliswa ngiyacela ke ngalesi sikhathi baba ngathi ungasamukela baba uNkulunkulu ngathi baba ngakushusha yonke imimoya emphethe biza nina zinyanya zakho bona lebo vodloza bona dawo majamelo vodlozo bani hlanganelani nami nangu baba uphathekile ngathi ningamsiza yanibiza zinyana zakhe ibo bonke umama omkhulu ogogo niyacena hlangana naye asihlanganeni madlozi magogo omkhulu
Asihlanganeni ngalesi sikhathi ngiyanicela baba. Ihlanganeleni nalo baba ngathi ngaphatheka. Konke okuphathekile emzimbeni wakhe ngathi kungaqanyulwa ngalesi sikhathi. Wonke amaketana asemzimbeni wakhe ngiyanqamula ngalesi sikhathi. Zonke into ezimbi eziphezulu kwenyama negazi lakhe ngiyazinqamula ngalesi sikhathi. Izifo baba uNkulunkulu imimoya konke ngiyakunqamula ngalesi sikhathi. Wonke amadimoni yasusa ngalesi sikhathi ngithi konke baba uNkulunkulu umuntu wakho kamakaphile ngegama lakho Jesu Kristu ophilayo. Hey. Unzima. Ngani yami. Kunzima mama. Bengisacela ukubuza ukuthi ingabe ubaba uye wamuzwa mhlambe escreama ebusuku. Uyamuza. Yebo manje ngamuzi scream baba ebusuku. Hey. Ngithi mangikhuleka lapha uthi kimi umoya ubaba khona into eyamvakashela ebusuku. Lento leyo ibithunyelwe kuyena ukubana izomqeda vele iqede ngempilo yakhe. Mara wala ubaba ngoba idlozi lakhe liyalile liqinile. Ingakho imshiye esenjena kodwa masingathanda ubaba uzolulama. Ngamthandazela uzolulama kodwa lento le emshayile istrong kakhulu. Inzima ngani yami. Inzima kakhulu. Kodwa ngalungiseka yona gogo mawucabanga. Ya ngokucabanga kwami ngayilungisa. Kodwa ngeke ngize ngimlungiselelana kuzomela siye endumbeni yami. Endumbeni. Yebo kuzomela siye khona kodwa angithi niyazi bangani zami ukuthi indumbeni akungena amakhamera. Hawu gogo kodwa angithi manje ngoba sinabantu abasibhekelele lana bazoba worried ukuthi manje ngisabanikezanga yonke lento abafuna ukuyibona. Cha ngani yami. Amandumbeni yabahlonipha abantu abadala akungeni camera ingeni ngani yami ngiyaxolisa kuloko kodwa icamera ngithe cha ayingeni. Endumbeni cha. Abantu abadala bavuma. So kumele senze kanjani manje gogo? Kumele siye endumbeni njengamanje. Manje ngizoya naye endumbeni. Kumele siyeni manje lento kuzomela isheshe ilungiswe. Before ubaba kumoshakala. Uhamba kwesikhathi ngayilahlekelwe nangumphefumulo wakhe. Uzomile ngiye naye kwamanje. Hawu kushuthi kuzomela siphuthume kaloku gogo xa ingabe uzolahlekelwa ngumphefumulo. Yebo ngani yami. Kumele siphuthume. Ngiyaphuthuma impela. Kumele siphuthume lento. So singakwazi ukuthi sihambe njengamanje gogo mhlambe. Yebo. Singahamba khona manje, ngihamba nawe baba khona manje ngiyoqala ukumsiza khona manje. Ugogo ayikho mhlambe into oyifunayo mhlambe ebelonga kubaba ingane yakhe imthathele yona. Ngizofuna ingubo zakhe ayizigqokile ngalelo langa lobusuku lobo. Uyasikhumbula lezo? Okay. Ya, ngizofuna zona bese uyangiphathela namakhandlela amhlophe. Awu2. Okay. Ay blue awu2. Okay. Bese uyangiphathela nempepho. Nempepho. Yebo. Okay. Angazi ngakwazi ukuthi ngicela ukungicheckele impahla zakho baba sokwazi ukuthi sihambeni. Okay. Ngilandele impahla. Okay gogo so singahamba njengamanje. Yebo singaqala njengamanje sibe sihamba. Okay, but then ngicela uzame ukuthi usukumise ubaba lana while singisavala ishow mina. Guys niyabona nani sifikile lana uthi ugogo akafuna ukuthi manje sibe sishuta lapha endumbeni yakhe ngamakhamera nayo yonke leyo. Ngicela umbambe kahle umeke sure ukuthi umkhulu guys ngiyazi mina lento. Ngicela umbambe umeke sure ukuthi uyaqina umuntu make sure ukuthi akawi ne. Ya ungalibali nokukhiya lapho endlini. Okay guys into esoyenza njengamanje ngoba nivile nani ugogo bengingathanda kona ukuthi nibone yonke le process until iphele kodwa ngizonizela ngefollow up nginitshela ukuthi umkhulu mhlambe mangabe uyalulama ngoba uyasho ugogo uyasithembisa ukuthi uzolulama yena uzoba right. So into esoyenza njengamanje sohamba naye ugogo simngenise emotweni umkhulu silibhekise le endumbeni kagogo siyobona ukuthi umkhulu engathola uncedo kanjani ngoba ingane niyabona nani ikhathazekile. So mangabe unenkinga nawe lapho umbukele emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on ungalibali nokuthi usifollowishe inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ku TikTok sikhona ku Facebook sikhona yonke i-social media we are Duyazi TV yonke indawo. Ningalibali guys ukuthi nisubscribe ni-share nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu. I love you guys and I see you on the next episode.